Uma utweni uhambele umfazi. Okay, sikhona. Sikhona ngiyasithatha. Okay. Ngikhulume naso lesigubhu ukuthi hey, anti namuza ukuthi uhambele umfazi. Umfazi wenzani, uyahlupha mhlawumbe? Uyahlupha umfazi, uyakhumuzi. Okay. Mkhulu, amateko. Ah, mashisa ntothi. Hayi ngeke ashisa ngempela ke manje. Hayi mashisa, mashisa. Kwenze njani la mkhulu? Sa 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 hey, buy one get one free. Kwenzakalani la mkhulu? Hey, lapha ikhona lapha baphila khona lapha. Kuyaphilwa ke la. La kuyaphilwa. Siyaceba ke la mkhulu. Sithenga imoto la. La sithenga imoto, abanye banginikile nje mangiphuma la ngizokhomba imoto nginazo lapha egarage. Amafoshuni. Hayibo. Masegalaji amanakuzane ezincane. Sithenga imizi la mkhulu. Sithenga imizi lapha uma ufuna la. Okay. Yini le mkhulu uma ngaseke ngibuze igubhu lezi ngithi ngiyabona. But njengoba ihlukene kanje yini kwenzakalani la mkhulu, awungichazele nje ungithatha ungibeke. Hey. Lezi igubhu lezi nazi iningi kanjena koshona langa sikhuluma. Mhm. Uma utweni uhambele umfazi. Okay, sikhona. Sikhona ngiyasithatha. Okay. Ngikhulume naso lesigubhu ukuthi hey, anti namuza ukuthi uhambele umfazi. Umfazi wenzani, uyahlupha mhlawumbe? Uyahlupha umfazi, ufuna ukuyakha umuzi. Okay, ufuna umqondisa. Ufuna ukumqondisa noma indoda sebone abanye abafazi. Okay. Ayisamboni yena. Nasi. Thatha lesigubhu lesimgeze ngaso. Oh. Lekhathi uma umgeza lesigubhu ube somnika nophondo mbijana. Okay. Uphondo lokuthi lulwe lulanda indoda ibuye indoda izohlala phakathi. Liyalo, okay mkhulu. Kuyenza ukuthi kuyakhe kumuzi. Lo muzi akufuneki ubhidlike. Okay mkhulu. Okay mkhulu. Yizo ke lezi igubhu lezi uyaphuma uyobethela imuzi. Uthathe lesi samathambo. Okay. Nasi isigubhu sithatha uphume naso uyobethela umuzi. Lezi igubhu zibambe yonke into. Okay. Ulahlekele imoto. Okay. Thatha isigubhu sakho osizwayo. Uyasithatha lesigubhu uhamba naso. Kuyisokulahlekeleke la. Sokulahleka imoto manje. Okay. So uthatha lesigubhu lesi uhamba naso ulanda imoto. Nazi zihamba namathende, uyofuna ezamathende. Sikhona ezimali la. Zikhona ezimali lapha. Lalelwe mina, kubukwe mina. Kubukwe wena. Angiqhamuka nje ngifula imoto yami ngifule. Kunjani bakushaya? Ama sebakushayile ke manje, bakushaya ngestrokes manje, bakubhenda umlomo kunjani, ukunyawo ungaga kunjani, bakuhlanyisa bakwenze yonke into. Nasi. Nali ibhodlela. Hayibo. Ibhodlela ukushaya stroke uma bakushaya intambama lithi. Ah, ngalesikhathi soyihambela sesiphelile stroke. Ngakusasa. Ngakusasa soyihambela. Hayibo mkhulu. Uphinde uyogcobhoza ophondweni lapha. Nakho kunjani bakubelesela, kunjani bakushaya kunezulu eligadlayo kuwe. Thatha isigubhu lesi. Ushone khona naso izulu lishayile. Ufike uthelele isigubhu lesifake phakathi bese uthela umuthi, izulu leliloqubuka liye phezulu bese uthatha izulu ulikhipha kulomuzi ubuyisele kumnikazi. Ubuyisele kumnikazi. Hayibo mkhulu. Hey, yabona lo ngisho ngathi kusemakethe la mkhulu. Hayi kusemakethe mina. Nami futhi ngiyazikhanda, uma ufuna ezakho ngiyakukhandela. Okay. Namathwasa ngiyamakhandela masemamuka. So ngiyaphuma naso sika nje ungikhandile ngigoduke naso noma ucaphuna khona la ungenze khona le ekhaya ngiphume ngingasaphethe lutho. Uqedile mabheki. Uma uyithwasa. Sengiyakumukisa manje. Okay. Ngithatha lesigubhu lesi. Ngisithatha isigubhu ngisithatha kanje. Ngisifaka kulesi sakho kanje. Ngithwasisa lesigubhu sakho. Oh. Kwenza ukuthi mabangena abantu kimi la. Nakuwe bayangena. Oh. Masimile lesigubhu nakuwe ngiyazi ukuthi ingane yami nayo. Ah, Nkosi yami. Ah, ingane yami Nkosi yami ayidle lapha ekhona. Lekathi ungifonela, hey baba kuyabheda. Nami mntanami nginjengawe, asilinde. uNkulunkulu asanike bani. Sengifuna lesamathenda ke manje leseyimali. Ngihamba naso noma ngiyashiya noma ngiyacaphulela. Mawufuna samathende ngithatha lesigubhu indoda nomfazi. Oh hey, naso. Ngithatha indoda nomfazi ngiyokukhandela sona, uhamba naso lesigubhu, uma ufika lapha ufike uyasibeka, ukhulume kuso, usidibanise nedlozi. Lapha engiyakhona kunamathende manje. Thatha lesigubhu lesi. Usitshene. Hawu noma usigcobo ushone khona. Bose bakukhethe bathi hawu. Asikhulumisa. Hawu uze kuyakhulumisa. Hawu nawu kufuzile ukuthi leli thende lithole yilo. Ukhona umuthi okhona lapha ya engufakile lapha. Kulwa plastic. Kulwa plastic lapho kuphela impela nami udomi bami ubulapho lapha kulo plastic. Lo muntu utholakala kude umncane kuncane nje kuncane kulapha. Kodwa ngicela ukuthi wona umningi wona kodwa okuncinje ngufake lapho ogeza khona. Awuyasukuma uyaphezulu. Ufake esigubhini ezamakhosi ya mase ngithinta wena ufana ukuthi ulashwa nezamakhosi zizodwa la. Zizodwa. So ke manje mkhulu ke igubhu isigubhu sithwalo. Isigubhu akusi isithwalo. Akuso kuhlukile. Kuhlukile isigubhu akusi sikhona ngoba manje lento iya confuse. Zikhona Nkosi yami nokuchaza nje amabheku zikhona ezithwalo. Oh. Zikhona okungasiza izithwalo. Okay. Mina mangikhanda isigubhu mabheku singihlala nezingane zami ngisikhanda phambi kwazo. Ngisikhande ngithi uyabona uthatha lo muthi nalo udibanise sikochuma isigubhu. So asinabungozi ke lesi. Asinabungozi ke lesi mabheku mangifika thatha umhlabathi wasekhaya egcekeni lakho faka lapha ufaka kulezi igubhu lezi igubhu uyitshele ukuthi sengisekhaya la la nginilandeka sibuya ukuthi sizocabana nemali ngenisana imali kudle ingane zami awuhlabi lutho mabheku umuntu mazothi mabheku mawuchamuka nesigubhu lesi alifaka igazi phakathi thuka amabheku igubhu ziyingozi maze sishaya igazi nazo kodwa maze ngalitholile igazi ifuna ingane. Ungavumi lokho. Sithini ke imandela lethi ake sinje kamanje nje ngithatha lesamathenda ngithi ngigoduka nazo zothi umfazi nendoda sho kanjalo. Umfazi nendoda. So umcebo loyo sengikunika umcebo. Yini kumele ngeze mhlawumbe kuzona mhlawumbe kumele ngivuke ekseni ngiziphe siyadla khona into ethile ezidlayo noma ngiyofika nje ngibatshele nje ukuthi ngifake inhlabathi bahlale kanje khona yini okumele ngikwenzeke ezimove forward ngiyabaxoxela ekseni. Ubuze kahle mabhemu. Mangabe ngikunika isigubhu umthetho wesigubhu. La lezi zami umthetho wakhona kufuneka ukuthi noma ufuna ukuthi ulezo kocansi uyenzele la zibeke zodwa. Okay. Noma uthathe nakuzani mangabe kunjani unendlu lapho khona zibeke endlini ehloniphekile. Okay. Noma uyezile kocansi ngena lapha endlini uyogeza ngamanzi akho bese ubuya lapha endlini uzongena kuzo ukhuluma uhlonipheke njenga njakudala nje. Ileso umgomo waso nje ukufuthi ungihloniphese kuso. Engibuza ke manje mkhulu ukuthi kumele ngizikhulumise every day zazi noma siyaphuma lekhaya ngiyazibeka kwami ke endaweni esafe khona into ekumele ngivuke ngiyenze njalo ekseni noma ntambama. Ungayenzi lutho. Angisikhulumisi. Awusikhulumisi, awuyenzi lutho, usikhulumisa. Angisitheli izinto asidla ngisifaka ubisi amanzi ushukela izinyosi. Ungafaka amafutha ezami zidla amafutha emoto. Ndikade kugijima imoto nje nazo ufike sigijima. Okay, so afika nginikwa wena vele. Awunikwa yimina ngiyakutshela ngithi hamba uyothenga. Ile nto engiyibuza ke ngiwafaka nini ke lamafutha? Ngiwafaka Monday to Sunday? Cha. Noma once ngenyanga eyi-1. Uma sobona ukuthi sidlile siyehlile uyagcwalisela. Oh ubona phi la emlonyeni wazo? Emlonyeni wazo. No uyibona nje zinje emabhenga ngathi uyabona. Ngathi uyabona ziphezulu. Oh kumele hlezi siphezulu. Ani nawe sihlala udla. Oh meke ngabona kuhlika. Mase uyehlile nawe bokunika okuncane. Then meke ngibona singasike ehlaba bese ngiyathela. Yilokho nje mkhulu. Hayi ukuthi mhlawumbe kumele ngivuke ngixoxisaneke manje nasekuseni. Hamba uyidlalela ngisho uyakuphi. Hamba nje emabhenki. Kumnjani mawuthatha ukhala okolude oluthinta imali. So ngasho ukuthi madoda ngendaweni ethile. Ngendaweni ukuthi ngiyofuna imali. Lokho enginilandele khona. Asambeni madoda sofuna imali. Awuhlabi ke lamabhenki. Ungathi mawuna kuma ungabe ubulala into igazi alingeni. Igazi nje lihlaza ngenda. Zisafe ke lezi gubhu. Zisafe ke lezi gubhu le. Igazi bulalela lapha ngaphandle. Ucede khona ngaphandle ngapha. Okay. Hayi kuzongena nalapha. Ngisengaqhubeka ngizenzele into zami zamadlozi sezikhona. Qhubeka amabhengu uyenza into yakho oyithandayo. Lolu sokana luyenza kuleli khaya. Luyenza amabhengu. Okay. Kuphela nje lapha engifike ngijike khona ke. Ngijike uma ngikuthwasisile amabhengu. Abayenze bomndeni wakusiko nami bangidedele ngenza usiko lwami lobunyanga. Now wena so inyanga so ingcenye yomndeni uyingcenye yami nami. Nami bangidedele ngenze usiko lwami kuwenganeni yami na so ingane yami. Okay. Mkhulu siyathokoza. Ngicabanga ukuthi uchaze chaze ngendlela Ezwakalayo. Ngiyajabula mama. Sakhona siphakathi komhlaba uyalingana, umkhulu sivulele esigodlo sakhe. Kunjalo, And mama. siyabonga, siyathokoza, siyajabula mkhulu. Ngiyabonga, mama. Inamba yakho mkhulu sicela usiphindele yona. Ithi 076 yawuzeke 076 155 hayi. 3003. Yeah. Bakufonela abantu benza ama appointment. Abangifonele Nkosi yami bazothatha umcebo. Siyathokoza mkhulu. Kuthokoza.